Uyabona ngoba ngijuluka kanje. Imanzi ngithente angijulukele ubala. Umsebenzi senguthathile mkhulu kakhulu. Nami ngisazama ukuyifaka ngiadjust ukuthi sengiyilento manje. I'm a president. Nihlulekile South Africa ukuphilisana nami nokuphila nami. Nibanga umsindo ezweni. Kuyabangwa, kubanga ubukhosi, kubanga ubushembe, kubanga ingoma zokuhlukanisa unyaka umasikandi. Kubangwa nje yonke into ngakho sekubangwa ngisho olwa manje ungabanga umuntu. Nihluleke ukuphilisana nami. So sengithatha isinqumo manje eserious. Sengikame indawana ezoba ngeyami lapha engizoba upresident kuyo noma ubani ongaphansi kwayo nosafuna ukuhlala ngaphansi kwayo funa lokho kungene emqondweni wakhe ukuthi useno president futhi le ndawo lena akuyo isiyizwe ngiyalithatha itheku mawuthi ubuzazi ubuyisikhulu usethekwini kokusiza uphume ngaphandle ngoba usesona isikhulu manje njengoba ubugadwa umnumzane bani uhlala komhlanga noma kuzimbali awusena lo mnumzane bani usumabhiza manje usazoqhubeka uhlala ngaphansi kwetheku lami noma uthatha udumile u DJ bani shiki tha ayisasebenzi le nto yakho le awusena ke le nto ubucanga ukuthi uyona mawusazoqhubeka uhlala ezweni lami itheku usumuntu phaqa usumuntu akho autograph ozoyisayina akho bantu abazothi hey mawuqhamuka isasebenzi le nto leyo shabuthiwa bekune story esidumile esidlala kwa TV kuthiwe sasethekwini anginendaba shabuthiwa ukuzalo noma yini ayisekho le nto leyo njengamanje ngiyayivala phandle kwalokho abaphume ba act kwezinye indawo bangabikho ethekwini akusekho story esawu actelwe ethekwini angisebenzi ngalo nto leyo angisebenzi le nto leyo so ngisekutheni njengamanje I'm a president abantu abakuhloniphe lokho njengoba ngiyethekwini njengamanje uma ungahamsana nalokho ngicela ukuthi uphume out phuma ethekwini nje phuma ethekwini itheku sekungelami angisezi futhi ukulubiza ngetheku Republic of Soweto yes ngisho njalo lapho bekungama toll gate khona sokungama border awusaye ethekwini ungenayo ipassport ngiyakwazi ukuthi ungena nethekwini uzokwenzani futhi uhamba nini yonke into engaphansi kwethekwini izoba ngaphandle kwesandla sami ngaphansi kwesandla sami ayike nezoyiswela ungesabi ukuhlala ethekwini uma uzoba ngaphansi ko-presidency bami ungasabi kuba sethekwini ngoba yonke into uzoyithola uma uyidinga ninayo umfundisi oyedwa mawukuthi umuntu wenkonzo uvele emseninximalo la mazi makhulu nginalo isotsha ngilitholile lodwa usiphamandla omunye wabaphathi bamasotsha usiphamandla nximalo uyisotsha lelo elikhona elibheke ezokuphepha iye ngandoda mawuthi udini iye ngandoda ungesabi ex yami ikhona izokwazi ukuthi lokho ikunese kahle nginalo uhlanya senginalo ubuhlanya nalufuna bekhona lukhona uhlanya ngizolurecruiter kodwa alalisebenza emsakazweni thizeni yonke into ngifuna ibe khona akusekho umuntu okuzothiwa wase South Africa ohlala ethekwini itheku nje sekungeyelami izwe nje lami ngipresident makuthi ubugadwa uyutho tshela ubafo ukuthi hayi bafowethu kuphelile ngaphandle kwalokho hambelani niyohlala kwenye iprovince ke niqhubene neSouth Africa yenu hayi ngeke ngize nginihluphe kodwa mawuse ngaphansi kwetheku itheku liphethwe yimi I'm a president